bazalwane. Isakhona ukuthula kubazalwane. Ake nivume endlini yesihlabeleli, nivume endlini yesihlabeleli, ake nivume endlini yesihlabeleli, ake nivume lonke yesihlatsheleli. Again, Fumenziname, again, Fumenoke, the sister, again, Fumenoke, the sister.
Makadunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thandwa zami ngifisa ukubuka indaba yevangeli lika Lucas chapter 15 verses 3 kuze kube uverse 7. Into yokuqala engifisa ukuyibheka umbuzo uJesu awubuzayo. Ubani phakathi kwenu ongathi enezimvu ezilikhulu 100 kodwa belahlekelwe eyodwa angayishiyi ezu99 ahambe ayobheka le eyodwa emlahlekele? Mhlawumbe inkonzo engifisa uqala ngayo inkonzo yokulahlekelwa, inkonzo yokwamukwa obukuthanda, inkonzo yokuphucwa obekukujabulisa, inkonzo yokususwa entweni ebiligugu empilweni yakho. Le nkonzo yenzeka ngegaba eziningi nezahlukene. Kweyokuqala engifisa ukuyibheka umuntu olahlekelwe isihlobo sakhe, umuntu oshonelwe. Inkonzo yokushonelwa nenkonzo yokulahlekelwa inkonzo ejulile nencebalayo elingasoze laphola, ngoba le nkonzo iqonde ukuthi ebengimazi, ebenginaye, ebengimthanda usesusiwe emehlweni ami. Zikhona izinto obuyikhuluma noma awusakwazi ukuyikhuluma manje. Ubuthi buxakekile, bushayekile, kodwa ubuwazi ukuthi ngafaka ucingo kodwa ubaba noma uma ubezolalela. Mhlawumbe ubengenayo into angayenza, ubengenayo imali, kodwa the mere fact ukuthi sengimtshelile uma sekuzolunga. So inkonzo yokulahlekelwa omthandayo inceba elingasoze noma elithatha isikhathi ukuba liphole. Kwesinye isikhathi siyayibuza, kungani kwenzeka manje? Kungani kwenzeka kumina? Enye inkonzo yokulahlekelwa, ukulahlekelwa umuntu obumthanda. Akashonanga, kodwa lona obumthanda obuyinikela konke kuyena nangaye, obuwenza izinto akasekho kuwena. Le nkonzo ingenzeka kubantu kade bengabangani, ingenzeka kuzalo einganeni zandawonye, ingenzeka kumuntu esihlangane naye endleleni, kodwa kwakhona izinto uNkulunkulu asambulela zona sakwazi ukukhonektha. You became a sister while you began as a friend. Le nkonzo ingenzeka uqhekeko phakathi kwabazali nabantwana. Angisamazi usibanibani. It's not ukuthi angimazi ngoba kahlali la ekhaya, kodwa lokho aseyikona akona engangimazi eyikona. Sephenduke isilwane
Not only have we grown apart, but she or he has grown into something else. Nami have grown into something else. Asakwazi ukuya sihlangane sibe yinto esasazana siyona. There is a sense of loss lapho. Bakhona enye sense of loss engifisa ukukhuluma ngayo when you've lost your job. Ayikho into ebuhlungu njengokuphelelwa umsebenzi. Worst of all uma bonke bebheke wena. Akuve kubuhlungu ungasebenzi, abantu abaseduze kwakho belokhu bethi vuka hamba ofuna umsebenzi, faka icelo nama-application as if awuzamanga wahluleka. Ayikho into ebuhlungu njengokufaka ama-applications imali ungenayo. Uyiboleka kanjani imali owaziyo awukwazi ukuyikhokha? Abanye uthola ukuthi umsebenzi awusekho, kumele bakwazi ukuyozama baphante, bacela abahlala nabo, bathi abanye nami seyiphelile imali engakusiza ngayo. Uyalibona ithuba lomsebenzi, uyambona obengakusiza kodwa naye ukhala esakhe isililo. How do you reconcile the two? Inzondo iyaqala enhlizweni. Ayikho into ebuhlungu njengokungasebenzi uzibone izinto zakho zithathwa phambi kwakho ziyodayiswa ngoba usakwazi ukuzikhokhela. Ayikho into ebuhlungu njengokuxakeka ungakwazi ukuzondla wena uqobo, let alone nabantwana bakho. There is a sense of loss. Mbuzo wami wesithathu, how do I deal with loss? I can become angry, I can be bitter, I can be frustrated. Noma ngibe nenhliziyo ya I don't care. Kuthi mase kususiwe sekuthathiweke kuwena, usala ube njani? Abanye bangasala bezizwa be-empty, bengamagobolonda. Abanye bazizwa be-useless and worthless. But ingozi yaleyonto, it's when we value our worth based on what we can do. Ngihlezi ngimbuka uJehova sikhuleka sinxusa ukuthi kunezinto akwazile ukuzenza una 16, mawusuna 40 awusakwazi ukuzenza, mawusuno 80 ngeke ukwazi isho ukuyithinta. Khona abantu othi mubabuka in their pension years, meqhamuka mhlawumbe uthi ahayini yona le salukwazi ikhehla leli, ukhohlwe ukuthi at the prime of their lives they probably were the in thing. Kodwa ngenxa yesigaba sempilo izinto seyishintshile. Enhlizweni yami ngifisa ukukhuluma nomuntu oke wabusiswa uNkulunkulu, oke waba nakho konke, oke wabapha emndenini, oke wawenza umehluko, oke wafika bacela wabanika, bengacelanga wasiza, kodwa manje konke kushabalele. Akuve kulula ukucabanga ukuthi uNkulunkulu usengilahlile.
akuve kulula nokuyitshela ukuthi izinto zami zonke ayisophinde zibe ngcono. Kungcono mhlambe ukukhula ungakasebenzi, ungakazi uyitaste imali, then ukuba nemali, then besuluza yonke into. Because before bengisazama ngisasizwa, kodwa at reach a stage webe sengikwazi ukuzenzela, sengisiza abanye, kwase kuyasuswa konke kumina. How do I go back and live again? Khona inkonzo uJesu angifundisa yona uma ethi uyabashiya abawu-99 ahambe ayobheka lo oyedwa. Ngekhathi zeyikhukhula ngike ngenza umncwabo la ngicwabe khona unkosikazi nendoda, bashona bashawa udaka belele base beyashona. Uma ngenza leli misa elingcwele kwakukhona amalunga omndeni. Kulamalunga omndeni babe babili abanye ababekhona umfana nentombazane. So endlini babe u4. Leza imvula zauna ekseni ntathakusa. So you realize ukuthi abazali yathimiwa indlu dilikela kubona, ashona ubaba noma intombazane mithi nhla ibona ukuthi kubaba noma sekuphelile. Mesithi yobheka umfowabo ubambekile isingezansi sonke. Ebese kufika laba abakwazi ukurescueisha bethi bazosiza, mabengena bathi nhla abuze bangaka abantu abasendlini, athi bawu4, athi nababanye bababona uma useshonile, babona ubaba useshonile, bathi bayobheka omunye, bathi asikwazi ukusondela ngoba masondela naye ngenzeka abe senkingeni noma nathi silimale sibishe, ngcono simyeke aze ashone. Now the worst part, lento bayisho ulalele uyayizwa. Uyakhala ubuka udade wabo, sezwile ukuthi umando baba ngasekho, selinde naye ukuthi mabemshiya uzofa. Kodwa intombazane yathi angikwazi ukushiya umfowethu enje. Suka intombazane iyongena kube yona ke susa lolu daka, eziliphanda udaka nabo bathinteke beze babasize. Ngenza umncwabo uhlelo umfana kodwa enhlizweni uyasho ukuthi nanifuna ngife. How do you heal from someone okufisela ukufa? Kwesinye isikhathi ezabazali, ngesikhathi sokuxakeka, ngesikhathi sosizi, ngesikhathi sokudinwa, ngesikhathi solaka, siyawasha amagama abuhlungu, wayingakubulalanga nawe. How do I learn to accept ukuthi uma it crossed their mind ukuthi angibulale? How do I pick up the broken pieces? Ngiyayithanda lento uJesu ayenzayo ukuthi ukhona oyikhathazayo ngami. Ukhona ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani empilweni yami. Eminyakeni embalwa eyedlule kunomfowethu ongumpriste owahlaselwa ngabantu. Siyacabanga ukuthi ufata bamhlasela mhlawumbe ngolesihlanu ntambama, omhlambe bambulala ngomgqibelo ntathakusa. Kwangena abantu endlini yakhe base beyambopha ngazo zonke izinto, base bemgwaza bamshiya emanxeba. Amakholwa aze azi ngokuthi ufata akekho, mayethi ngqu emishini
imisa alikho. Kwase kulisonto ntambama mabebheka imisa libanga khona nofata akabonakali, bahambe bobheka egaraji, nansi imoto kafata, babuka ama-lights asakhanya, bazama ukuphenya bepopola ngamawindi babona lutho, bathi bangabulala isicabha, bahlangabezwa yiphunga ngoba umzimba wawusubolile. Ukhona ozikhathazayo yini ngempilo yakho? Khona nokwazi ukuthatha ucingo athi sibanibani ulale kanjani? Ukuba ufata bambulala ngomsombuluko noma ngesonto ntambama, wayotholakala ngesonto elilandelayo sekubhuza zonke izinto ongacabanga. Kodwa uJesu inkonzo asinika yona namhlanje, inkonzo yokuthi unayena umuntu okuthanda ngangokuthi uyafisa ukumnakekela. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele isikhanyisele. Sinika amandla negrasi yango yise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.